Lalelani-ke ngimtshela. Yonke into izolunga selokhu siqhubeka zama. Kuyoze kusilungele nathi. Buka lana, njengoba wena bowedwa uzobe manje, kodwa manje usuphethe mina, manje konke esizobe sikwenza nje uzobe nginawe ngikhululeke. Savule isitolo saSumani senze imali eningi. Ebese sidayisela wonke umuntu i-charge kaSumani eyaziwayo. Maduze nje ngizosebenzisa mina. Lokho kuzoyenza uSumani benothinte bangafisi nje ukuphinde bazovisa ubuso babo lapha ngkwethu. Ulayini omngaka ngaphandle kwesitolo sethu. Lokhu kusho ukuthi siqale kahle impela. Babezala kodwa lokho yisongako kuveza uSumani okwani. Futhi ke uthatha isibindi sokuthi uphinde uvule lesitolo sakho sechat emva kokungithembisa. Ngiyathembisa ukuthi isitolo sikaSumani indora ngeke. Ngiyathembisa ukuthi sona ngesiphinde sivule Sarafa. Impilo kaSumani ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha ntambama kuStar Khaya.